Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Face Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sikhuluma ngothando nesithembu. Guys, yabo, ikhona i-comment engibona ithi ku-social media fanele kuhlukaniswe ngokuthi kunale njengoba kwakuhlukanisa ama-class ko-grade 8, grade 10. Yeah, ukuthi kwakuba khona u-group B because u-group B wenza lama-subjects, u-group C, D, A because kunesizathu. Ngithole i-comment ukuthi ngichemile. Le comment ngicabanga ukuthi ngithumile la. Ngizokhuluma ngobaba uMseleku, usisi kababa uMseleku, uMacele namakhosikazi eza emva kaMacele. Asithathe ngokuthi-ke lana i-narrator ubaba uMseleku osixoxela indaba yakhe. Kodwa-ke ubaba uMseleku uSizwe Macele ezo-first wife. Engikucelayo lalela ube objective ukuze ungabi wena every time ubona i-post enoMacele ilogogo ucabanga ukuthi unamandla. Lalela ulalele. uMseleku ekuqaleni uyasitshela ukuthi unosisi wakhe. Usisi wakhe naye uyazivezela ukuthi bakhule kanjani. Bekukhona ugogo, kukhona uma. Bobabili abasekho emhlabeni okuwabazali kwisayidi likaMseleku. Ngaphezu-ke kokuthi-ke sebesivezelile lokhu, izinto eziningi ezivela kuthando nesithembu kuyabonakala ukuthi umuntu omdala owumama nogogo akekho kuleli khaya. Sikhuluma manje nge-setup yekhaya noma sazi ukuthi imizi ayifani. Uma ubaba uMseleku enosisi okhuliswa uyena, i-conversation yaMseleku nosisi wakhe kulula kwizinto ayibekayo ukuthi zizokwenzeka la ekhaya. Size kwisithembu, size kwi-vision yesithembu. uMacele oshada noMseleku ongazi ukuthi kunesithembu or enhlizweni kaMseleku ufisa isithembu. Nakuba impumelelo ebekhona before umshado kaMacele. Kodwa uMacele kuyona yonke indawo esengike ngalalela ekhuluma ngesithembu, ngisho kungakhona uthando nesithembu. Usho into eyodwa ukuthi uMseleku eshada naye akamtshelanga ngesithembu, kodwa kube nesikhathi ese-introduce i-subject yesithembu nokuthi why. Sikuphikelani-ke lokhu uMacele ekukhulume phambi kwaMseleku? Wakhuluma kwi-TV interview le ku-SABC 3 guys ikhona kwikumbi lamakhosikazi, amakhosikazi ekhona. Into engiyikhumbulayo uma uMacele seqala ukuthi isithembu siqale kanjani, uMakhumalo wamngena emlonyeni. Angikhulumi lokho ngoba ngicriticize uMakhumalo ngoba kukanjani. Into engikhumbula kwigumbi lamakhosikazi beku-episode 1 kukhulunywa ngokuthi unkosikazi ozongena kwisithembu unkosikazi onamaphi ama-qualities noma unkosikazi waluphi uhlobo. Kwaba yisikhathi la uMacele kufanele echaze ukuthi-ke yena isithembu akuso siqale kanjani. Mayevula umlomo ngitshela ukuthi even episode 1 wakwigumbi lamakhosikazi ku-social media babuye abantu bathi asizukwazi ukuyibuka leya show uma bengalungisi indlela abakhuluma ngayo, bangenana emlonyeni bagcine singeza ukuthi silalele bani. Engikukhumbulayo uMacele wayesabeka nje ukuthi yena ube unkosikazi kanjani. Makhumalo-ke wayibamba naye wathi vele yena wayengakaze ayitshele ukuthi uyoshada kanje. Bathula-ke bonke sekukhuluma uMakhumalo. Baze bathi abantu phela uMakhumalo ujwayele ukusebenza ku-radio, mhlawumbe akakwazi ukunikeza abanye. Kunothise-ke lokho ngoba mina sengike ngakunaka. Kwi-interview interview engiyibone ku-Facebook yaMacele noMakhumalo kwenzeka same thing. Wathi uMacele uyaphendula waze wathula kancane walinda ukuthi uMakhumalo ephendule. Ama-interviews amaningi enziwe uMakhumalo
angwalalela amanye ngoba mina ngiyashesha ukubamba into ukuthi before awushongo nje manje sowuthi njengoba nakuthanda nesithembu Global ngibuya ngizoqhathanisa angibuyeleke kwi-point nakwi-bigger picture kwi-bigger picture umseleko noma ngabe umuphi unkosikazi ozizwa eyi-victim uyi-victim kabani kamseleko ngize lapho umamkhulu ufika uyashada mayeshada ngicabanga ukuthi usuke kubo wazohlala kule ndawo ashadele kuyona mayeshada kule ndawo akuyona kunama-rumors kuney'ngxoxo ey'khona la endaweni ukuthi lana kwenzakalani uyazi yini ukuthi kukhona umakabani if ubengazi ukuthi kunompumelelo yonke lento lena ishaya enhlizweni yikho ngilobo ngithi mina umamkhulu uthule yabo kuba umamkhulu uyakhuluma ngabe uthando nesithembu lunama-views angempela ngabe futhi sibuka idrama yangempela isigaxa after isigaxa because lento uyithola ku-season 1 kufika isikhathi-ke la amakhosikazi enza i-surprise party le surprise party yayenzelwe umamkhulu ukumbonga ukuthi ubavumele umamkhulu bakhona kungenxa yakhe kwaba khona i-speech esenziwa uMayeni ngizothatha le speech saMayeni kwenye ividiyo ne-speech samaKhumalo kwi-anniversary kaMacele ubambe nje umehluko ukuthi kuhluke kangakanani sidluleke ispeech saMayeni kufika isikhathi umamkhulu la aphakama khona njengomnikazi womcimbi uzobonga abantu abasemcimbini ebonga isupport kodwa ukuthi kwenzeke lokho umamkhulu wabhodla ukuzwe makuthiwa umuntu kade bophile abaningi babuka umamkhulu mhlambe ungrateful kuleya episode babuka umamkhulu onenhliziyo embi kodwa mina nabanye inhliziyo kaMamkhulu le wayekhuluma lapha uthini-ke umamkhulu lapha yaphakathi kwabantu ngoba ngeke ngisho ukuthi noma kuyi-parts of i-TV show izinto ey'fana nalezi uyazi actor noma uyazi perform uthi umamkhulu kulo mphakathi okhona bebekhuluma abantu izinto eziningi ngoba bebona izinto eziningi ezenzekayo kodwa mina ebengikwazi ukuthi lo husband enginaye ubebuya eze kumina nezinto futhi ayengithembise zona uqhubekile wazenza noma abantu bekhuluma still usayinkosi kumina yithi-ke mina ngibeke umphakathi uthi kunengane la endaweni ethandana nomyeni wakho mamkhulu ngale endaweni ethize kunomama onengane yomfana yalo bhuti wasendaweni yizinto ey'khulunywa umphakathi ngoba phela umphakathi awunalimithi ukuthi ukhuluma ngani abanye omama bomthandazo mhlambe abadabukela uMacele abanye mhlambe futhi osisi basendaweni abayibuka lento i-wrong bayikhuluma kwenzakalani-ke ikhaya elingenawo umama nogogo kulula ukuthi kube khona intombi ehlala kulelo khaya ngoba akekho umama ozothi cha owami umthetho awuhambi kanje akekho ugogo ozothi-ke kuleli khaya umthetho wakhona uthini ubhuti oyi-breadwinner la ekhaya uyakwazi ukufaka intombi yakhe ngoba ukhuluma nobani nosisi wakhe uma-ke sikhona intombi oyingodosi e-understandayo kulula-ke futhi ukuthi kulethwe owesibili ozohlala futhi nala benzani-ke laba ababili abahleli la ekhaya as girlfriends or izingodosi bayabhilda ngokwabo unkosikazi osekhona oshadile ubuka yena i-Lokshin Bioscope ngoba akusiyo inhlobo yomshado lo ayefuna kodwa kufika isikhathi la enziwa khona ukuthi yamkela ulesi simo ngoba sinje ngoba ashintshi sikuthathela bloko kukhona uMasawule emva kaMasawule sikholelwa ukuthi kunoma kaMpilo ngoba uMakaMpilo uMpilo wa 2003
I-period la uMaSawule acabange khona ukuthi ahlale noMakhumalo ubeneminyaka emingakanani asiyazi, kodwa sibuka ukuthi uMakhumalo uza emva kaMakaMpilo, nakhona lapho useneminyaka hlampe engamvumeli ukuthi ashade. Ikuphi-ke oku-wrong if umamkhulu umise ngaleso sikhathi umshado? Ngaleso sikhathi ngoba lokho kwakwi-TV show sihamba nebhajethi yokuthi bahlaliswe phansi batshelwa ngebhajethi. Hlampe umshado lo omunye owamalungiselelo lawa amanye iquality yento abebeyifuna beyingahambisani ngebhajethi, ngoba mawubheka umhlonyane nebhajethi, umhlonyane nebhajethi yomshado akuhambisani. Okomhlonyane kuzospendwa imali encane, but manje beze kwi-TV lana enama-viewers, lana okune content, lana okuno-1 million followers, okutholakala ukuthi u-30% wama-followers alamakhosikazi, they also suffer lento ye-victim mentality. Why? Because every post enenkosikazi oyedwa ino-pity, ino-shame, inokudabuka, abakwazi uku-analyzer. So uyabona ukuthi leya percentage ewu-30% or 50% of ama-followers alaphaya banento efanayo. Manje into engafanele nokuthi ibe painful beyiviwe as lento eyenzeke kanje. Manje olindile as i-girlfriend ebhizi esebenza kakhulu uzohetheka ngokuthi ezakhe izinto zenziwa emva kwabanye. Uyamiswa futhi zenziwe emva kwabanye. Kodwa mawukuthi i-decision yokuthi umshado awume wenziwe before, umshado umiswe before okaMayeni, bekuyi-best decision. Ngoba ngisho la, yabo i-Lion, siyahleba-ke manje, yabo i-Lion, umuntu omkhulu wahlawula ngokuthi isizwe la ethatha khona lona bathi bayamkhulisa ngokwesiZulu. Angifuni ukusebenzisa igama le-English ngoba igama le-English liba wrong, please lingalifaki. I-Lion, umuntu omkhulu esimhloniphayo, wahlawula isizwe sala athatha khona umama noma unkosikazi, ngoba isikhathi, iminyaka yayingavumi ukuthi sekungavela i-pregnancy. Akusiyo indaba efihlekile le, ikhona all over social media mawungayisearcha, kodwa yayibhalwe emaphepheni kudala. Kwase kuba ne-period eyayisi-right ukuthi engashada. Namanje nje indaba ye-Lion, njalo ngibalekela ukuthi ngisebenzise leli gama ezosifaka enkingeni. Indaba ye-Lion, lona-ke okhona manje esihlalweni omkhulu babeze bethi hawu, mudala ukunoma wakhe, yabo. Sishiye lapho-ke, mayikudida ayikudide-ke fine, kodwa i-pregnancy ivele eno-17. Nakuba kuthiwe uhleli ngoba kwakhiwa naye esizwe. I-situation efanayo-ke le wena uhlulwa yini kuleyo nto? Ngoba size sithi thina nangu eseshaya i-on goal, ngoba phela yena mayisethi kuqala mina ngibe khona before obani. Bewunangakanani iminyaka? Uyabo nje lento eyenzeke manje le e-recent yageli lothi my man every after school, yena uveza ubuhle because leyo mood yokuthi yonke into ihamba kahle. Mase kuthi abantu abangaphandle bathi hawu, bengaqondile ukuthi ngifike la, bathi bengifuna ukunikeza i-example ukuthi why if umamkhulu wathi akumiwe ekuqaleni before uMayeni azabe khona, kwakuyi-best decision ngoba iminyaka namanje i-age gap yasho ukuthi ayikhona into engathi ithi. Kodwa-ke oyi-victim usehector ukuthi yena usacrifice izinto hlampe eziningi, ngoba phela siyabona ukuthi kuleli khaya shuthi ubelokhu available esiza kubo, bebemvumela, ubetholakala kuleli khaya. Vele leli khaya alinawo umama okumele ukuthi umama akasekho emhlabeni, okumele ukuthi izinto ebeyilungiswa umama, ubetholakala ngokuthi ukhona eduzane. Yonke leyo nto
Uma eyisola ebuka ukuthi akwenzanga iqiniso kuye, akasole omlandile, not amakhosikazi. Ngoba ngeke sithi manje njengoba yena kubo bebemvumela, bekufanele ukuthi namanye amakhosikazi kubo bewavumele. Mhlampe umthetho wakhona ube uthi uyalotsholwa la ekhaya kuphele uma uhamba uye emzini. Yileyo nto-ke ehlukile ukuthi bona bandawonye baney'tori ezingafani futhi bangene ngendlela engafani. Yile nto eshiwo Macele ukuthi ngeke size si-understand-ane. And into engihlekisayo kule meeting ehlelwe uMseleko ehlelela uMakhumalo noMacele. Uma uMacele esethi kuMakhumalo ngeke uze u-understand, wavele wanga-understand-a ngempela. Kodwa ngisho ku-season 6 mayethi uMacele singene ngendlela engafani, senze izinto ezingafani. Okwabo uku-understand ukuthi i-group work iqala nini, iphele nini. Okuwokwami okuqondane nami kwenzeka nini, kuphele nini. Singatholi unkosikazi ohlezi efuna uku-eda la engasangeni khona, ngoba phela lokho kuyanakeka. Mase siyibuza ukuthi kanti uhlushwe yini? Isibuyaphi-ke into? Yileya nto ye-victim mentality. And umuntu we-victim mentality akusiyo umuntu omubi ngisho ekhaya. Yabo lo muntu lo osewayitshela nje ukuthi mina ngizozenza izinto ngiqede, makungekho mina kuzokonakala. Uyinkinga yena futhi uwusizo ngoba animazi ngesikhathi efuna ukusizwa. Akakwazi futhi uku-communicate-a kahle, ebeke bonke abantu esithombeni ukuthi okay senze u-1 2 no-3 kanje. Abantu-ke bonke ba-clear kuleli khaya. Asinayo umuntu osebukeka ngathi uyi-slave la ekhaya. Asinayo umuntu osebukeka ngathi uthwele kanzima, kanti nje uma udinga usizo uyacela. Nokuthi-ke into eyenziwa eyi-group work kube clear konke ukuze ungabe uhlela eceleni njalo kuthiwe-ke wena ungcono. Mase siyabona ukuthi hayi lento iyakukhukhumeza because you are seeking for le validation. Wena wenza kahle, sibone ukuthi shame. Khona kuba kanjalo kanti mangathi ngisho ngathi uyafunda nge-victim mentality uwedwa, ukuthi phela isingisi-ke sona sinokubeka le behavior yomuntu, le human behavior, ukuthi umuntu u-acta kanje or wenza kanje ngoba wenziwa yini. Kube ukuthi-ke abanye basuke benesazela, omunye ufuna ukuzizwa edingeka. Yabona umuntu ofuna ukuhlezi efila wanted or needed noma i-situation ingasho njalo. Ayisho ukuthi ngibuka wrong-ke ngoba mina ngiyakubona lokho ukuthi hayi bo, ngisho la etafuleni siyabizwa kwi-meeting ewu-2 minutes engasho lutho, siyitshele futhi ukuthi hayi bo kukhuluma uMacele la kodwa kukhuluma umlomo kaMseleko. Uma-ke lento iyabonakala ukuthi ayidingi eda, ayidingi lutho, nangonkosikazi. Siyabona-ke kwisayidi lama-finances ukuthi vele kwibhizinisi eliya phambili kukhona obhekele amabhuku ebhizinisi. Awukwazi ukuthi kuzohamba imali enkulu kungakaze kube i-decision echaziwe yenza umqondo kulaba aba-involved kulelo bhizinisi. So yingakho-ke sithi mhlampe ey'ntweni ezinemali ubazi ukuthi imali yaphi, okwenza afile sengathi ngibakhele izindlu ngoba sengenza nje nehlaya ngithi-ke ney'moto uyogcina sethi uyithengile ngangikhona, kanti i-decision ithathwe ekhona ngenxa yebhizinisi. Manirana ibhizinisi kukhona olapha nalapha, nibekana nonke esithombeni ukuthi lo 100k uyaphi, ukuze kubonakale ukuthi ukuphuma kwalo 100k uyasiza noma akusisizi. Makufanele ukuthi uspendwe futhi awubuyi noma awubuyi kuwumqondo o-right noma akukho right for ibhizinisi. So manje sibuka ukuthi iy'moto ey'khosta over $1 million, imali kade iphumephi ngoba phela ngeke usho ukuthi imali ebifihliwe ekhaya singazi-ke. Uma kuyimali ephuma ebhizinisini, abakwibhizinisi bayahamba.
bayazi ngalo. Yingakho futhi sibuka nalokhuya ukuthi uMacele esheshe ehlehle emsebenzini mhlampe wayebuka sengathi uyasala ngoba ama-decisions anemali u-bookkeeper uzowazi. I-financial manager izowazi kule bhizinisi ngoba umuntu lo ozosho ukuthi hhayi ku-right ukuthi sithathe u-50K, hhayi akukho right ngoba 1, 2, 3. Kodwa eyamacele ibukisise ka-1,000 ukuthi wayengatshelwanga. Uma engatshelwanga sekunosisi wasendaweni, sekunoma wengane abawu-2, uma kaMpumelelo, uma kaMpilo ngoba uMaMpilo akashadanga. Unenhliziyo enjani-ke yena? Hhayi-ke nje yakhe inhliziyo uthi uplastic. Yikho uzokwazi ukuthi wena usisi Nozipho wakwi-The Mami Club uyamzwela, kodwa-ke uMacele awumzeli. Kufana nje ngqo. Yingakho futhi bengakhomentanga ngaleso simo sakwi-The Mami Club ngoba lokhuya kwakwi-The Mami Club aba-8. Nangapha futhi uMpumelelo lokhu akwenza kumnakwethu wakhe aka-8. Kodwa laba kanabo abakhona empilweni yakhe njengamanje uMpumelelo, ama-girlfriend, oma bey'ngane, akakabi unkosikazi. Kusangafika unkosikazi bekhona uma kuwukuthi uMpumelelo udecide ukwenza njalo. Manje-ke sihlule ngokuhlukanisa uMacele as u-first wife namakhosikazi esevele khona. Idida lapho-ke le ndaba. Yikho kuzohlezi ukuthi yena unomona, yena umdala vele kuno-12 years gap. Nalokho futhi kusho indaba ukuthi uma eno-12 years gap kanti bekwenzakalani uma ukuthi iminyaka yabo ngempela njengoba sitshelwe yona ku-social media. Sengicela ukuvala la, bengithi ngifuna ukunikeza-ke ekuqaleni ileyo picture yasekuqaleni. Futhi uma ungayizwa kahle kimi, hamba uye kwi-surprise party yaMacele. Manje ungasayi ngokuthi unkosikazi lo ocasukile, uyitshela ukuthi lesa speech ukhuluma inhliziyo yakhe mase uyamlalela ukuthi uthini. Futhi okuyesinye isizathu wayengafuni ukuya kuloya membeso ngoba ukube wayefika lapha kumembeso babezomkhomba ngekhanda. Wena uyawubala u-20 years noma mhlawumbe uthi u-30 years, kodwa nje umphakathi ohlezi umphakathi, umakhelwane yithi phela umakhelwane. Yithi esazi ukuthi hawu kuloya muzi indlu yakhona yayimhlophe sebeshintshile upende omhlophe sebefake lo. Hawu, ubhuti lapho ubehamba ngale moto namhlanje usefike ngale ngoba konke lokhu sikubona ngewindi lokuba umakhelwane. Konke-ke okunye wena usukuthatha njenge-fan. Ukuthathe njenge-fan. Kodwa-ke phela ungahluleki ukuba objective. Ubuke izinto ngama-side onke. Mhla wabuka izinto ngama-side onke uyobona ukuthi uMacele akekho wrong. O-wrong umseleko. Futhi obekubalulekile kumseleko nobekuwu-number 1 or number 3 to do list yakhe ukwenze njalo. Nawe uma i-boyfriend yakho izokushada esazi ukuthi ufuna ukwenza lonto uyokushada. Ungabuki abantu baseceleni uze ukhomba umthakathi. Uyobe efuna ukukushada ngoba esehlelile ukuthi ufuna ukukushada. Pheleke le ndaba. Hawu, waze wavelela uMacele. Wavelelwa yile yagengile. Nanifeyile esikoleni. Nanifunda incwadi zesiZulu. Nani-ke nifunde nje incwadi ukuthi uyayilandela, uyashele ukuthi niyatshelwa ka-matric ukuthi le ncwadi nizobhala ngayo. Fanele uyifunde uyazi, uyifake emqondweni. Ngoba mase ufika lapha ephepheni uphendula ngencwadi engasekho phambi kwakho. Manje nakwenza phela lokho ngeke nihlule le ndaba yakamseleko. Angeke. Yabo i-TV yona i-corrupt, i-TV manipulative ngoba ifuna ukuthi fida umqondo wakho lokhu. Kodwa uma ukwazi-ke ukuyihluzela ngeke uhlulwe i-TV njengoba singeke sihlulwe uthando nesithembu. Uthando nesithembu siyabona ukuthi ziningi izinto abangayikhuluma. Nabazikhulumayo futhi siyazibona ukuthi lokhu kuyikhona, lokhu akukhona. Kuwukuthi-ke ngeke size sisho ukuthi ngoba base-KZN imizi nemizi or ikhaya nekhaya kwenziwa ngokufana.
Kodwa nje lokho ukuthi uma ngabe noma Khumalo bahlala laphaya, ingoba wayengekho umama owayezothi umhlola lo. Ubhuti oyi-breadwinner kulula ukuthi enze leso sinqumo nosisi wakhe obheke kuyena. Nosisi wakhe futhi akanalo izwi lokuthi-ke uthini ngomacele ngoba ubhuti uyi-breadwinner. Vele-ke ikhaya eliney'ngane kuba nezinto eziningi ey'hliphisekayo. Into esiyaziyo leyo nasemalokishini ukuthi hawu, wahamba umama ubani, yikho iy'ngane zalapho zenza kanje. Koda-ke bona okwabo abakubekayo kithi ukuthi benze isithembu, beza nesithembu bazosifundisa. Ngesikhathi besifundisa nathi siyafunda lokhu abangasifundisi khona, okuyiqiniso-ke lokhu abangakuxoxi kwistori. Ngoba ikhona indawo la simisele kukhona umthetho wala ekhaya kukanje, ekhuluma ngoSineme nangase ngayibuza umthetho wala ekhaya wawukuphi ngaleso sikhathi. Ngoba lento eyonakele nomamkhulu hlampe angadluli kuyona kalula, ihamba nawo umthetho wekhaya. Asikho-ke lapho ngoba uzosuke uthi eyi lo sisi ugxeka kakhulu, uchemile wasachema, into engicheme nayo. Akekho umama oyojabulela ingane ena-17, usisi oyojabulela ingane ena-17 izoshada nomkhwenyana wakhe. Akekho futhi usisi oyojabulela ingane yesikole ebhizi nomkhwenyana wakhe noma ngayiphi indlela. Kodwa la sekufanele ukuthi omdala abe omdala.